Ngiyanibingelela abalandeli baleli khasi. Ngiphinde ngibonge nje kakhulu ukuthi nibuye nizolalela amavidiyo akhayo kakhulu noma anifundisayo kakhulu ngakozokulapha noma ngokuyihlanganisela imithi yesintu, ukuze uma nifisa ukuthi niyihlanganisele nikwazi ukuthi niyihlanganisele. Ngithi uNkulunkulu anibusise ngaloko, anipha amandla ukuthi konke enikufisayo kube impumelelo, nethongo okanye namathongo enu namadlozi futhi enu anipha amandla, konke enikufisayo kube impumelelo. Siqalile unyaka omusha, njengoba siwuqala nje unyaka omusha, ngifisa nazi ukuthi ziningi izinto esizobhekana nazo manje nje ukuqaleni konyaka omusha. Uma ngabe buwumuntu obubona ukuthi uney'nkinga ngonyaka odlule kodwa wakhetha ukungazilungisi lezo y'nkinga ngoba ucabanga ukuthi izoyilungela, ngithi mina kuwena njengoba siqala unyaka omusha futhi usazophinda futhi uloku ukhala ulokuthi uney'nkinga ngoba ufuna ukuthi uzilungise iy'nkinga zakho. Omkhulu Dumisa bayikhipha induku la, uloku uyibhala phansi ungayisebenzisi, kodwa-ke futhi amandla uma ukuthi iwona angakavumi ayikho inkinga, azozavuma amandla uyisebenzisa induku. Njengoba siqala unyaka-ke niyazi-ke nani ukuthi sinanezitha ey'ningi ezisilandelayo. Kunabantu abafuna ukusibona sifile, abanye balandelwa abantu bafuna ukubabulala ngoba abantu phela banomona la ngaphandle. Ngabe uphumelele ngabe awuphumelele kuyafana, ugcina unezitha nje ongazazi ukuthi ziqhamuka kanjani. Uthola abantu bekuzonda nje, bakuzonda impela ukuthi bafuna nokukubulala. Noma ngakuthiwa unazi izitha kule nduku engizoyikhipha, ngasho ngithi sebenzise ngoba kungenzeka ukuthi wena ezakho izitha ayikhulumi. Kanti ziyingozi kakhulu-ke lezo zitha lezo ngoba uba nezitha ungazi. Uloke wena uhambe ngisho ebusuku ungazi kanti unezitha. Kanti kuhle ukuthi uyihlelele njengomuntu ukuthi uma kuwukuthi siyafika leso simo sokuthi izitha ibe khona kodwa ubunayo into okuyivikela. Manje na-ke nginenduku la engiyiphethe ezokwenza ukuthi lezi zitha siy'bophe, lezi zitha zijikelane zodwa nje, ivane y'bulalane zodwa impela kushunquthule. Into ozoyenza-ke manje, awuhambe uthola isidikili, mawubuya lapho uthola ikhathazo bese uthola inyazangoma elibovu kanye nelimnyama. Awungithole umayisaka obovu nomnyama, hamba uthola ugodide, hamba uthola usilebhe, hamba uthole umhlakazanhlansi. Khona umuthi abawubiza ngokuthi umhlakazanhlansi, abanye bathi umhlakanhlansi, kuya ngokuthi nibiza kanjani lapho ngakini. Uhamba ungitholele ummemezi obovu, ungitholele ngomuthi ekuthiwa ubagige. Hambe uyofuna lo muthi, uhambe uyofuna umthathe, uthole impinde amshaye, uthole iphinde emuva, uthole indlabaloyi, uthole umuthi obizwa ngokuthi isibinda, uthole insonga, abanye bathi insonga bathakathi, uthole oyikhubala insonga, uthole umuthi obizwa ngokuthi umagumba amane, uthole umpumeleli. Wenza njena-ke manje kule nduku. Le nduku uzohamba emfuleni, ngifuna le mfuleni uwele umfula uye ngaphesheya komfula, bese uma ufika ngaphesheya komfula yikha izibi zomfula lapho ngaphesheya. Wela nazo-ke manje lezi zibi, ubuya nazo lezi zibi lezi uzoyixuba nani, uzoyixuba nezibi zempambano ndlela okanye le kuphambana khona indlela. Ngifuna ukuthi uthole izibi zalapho, angithi manje sakhe ikhubalo la elinamandla. Ngifuna uma sewenze njalo-ke, ngifuna ungitholele imbese u7, hambe uyothenga imbese u7 noma ngabe imtafula noma ngabe ile ngathi mncane noma ngabe okapu, thola imbese u7. Ngidinga imbese u7 manje.
buya nawo lo nto oza la. Ngifuna le mbese u7 uyihlanganise uyibophe ngentambo ebovu. Le ntambo bose uyenza isihibe. Angazi ngizokuchaza kanjani la ngoba nginabantu base Eastern Cape nabase Cape Town. Okanye nje nginabantu abakhuluma isiXhosa nabanye abasegoli mhlawumbe bazongazi uthini isihibe. Iyangazi ngachaza ngithini kodwa ke mhlawumbe usuke ngifonela noma ungu-WhatsApp ekuchazela ukuthi isihibe ukubopha isihibe into kanjani. Uyongilekelela kuma comment omunye wazi ukuthi mhlawumbe ngesiXhosa ubizwa kanjani avana abhale nje kuma comment ukuthi isihibe intoni okanye isihibe yini. Ngifuna ukuthi le ntambo obovu uyibophe isihibe uhlanganise ngayo lo mbese kodwa futhi uyibophe ibe isihibe. Into engifuna uyenzeke manje ngifuna ukuthi uthathe lo mbese le ewu7 usuyibophile ngentambo ebovu isihibe. Uyayithatha uthatha lo muthi angithi usuhlanganisile ke lo muthi manje. Njengoba usuhlanganisile lamakhubalo uyawathatha uqhuma ngawo okanye ufutha ngawo. Mawufutha kulamakhubalo kulento ezobufutha ngayo le nalo muthi uthatha le mbese u7 uyifaka phakathi kanye nentambo. Uyakhuluma la uthi izitha zakho zonke ayijikelana ibulalane zodwa zonke. Uma ukuthi bebekuhlasela impela ekhaya into ozoyenza ke manje uzothatha le mbese le uyihlome phezulu endlini le olala kuyona okanye ekhaya nje uyithathe uyihlome phezulu endlini yonke le mbese le uyihlome ingabheki ngasendlini ngaphakathi kodwa ibheke ngasemnyango. Ihlome phezulu yonke lo mbese le mawuqeda kuqhuma ngayo. Uzoqhuma ke kathathu ngaphambi kokuba le mbese uyithathe uyifake phezulu lapha. Isebenzisa usho izitha zakho ajikelana ibulalane zodwa uyithathe uyifake phezulu. Uma ukuthi ngokuqhubeka mhlambe kweminyaka noma kwezinyanga ziphinde ziyavuka izitha ungakwazi ukuphinda uyidonse futhi le mbese ngoba lo muthi uzobusele uthathe ufake kulo muthi futhi uphinde ugqume usho hayi azilwe zodwa uma ukuthi igama lazo uyazazi uyasho ukuthi usibanibani nosibanibani njengoba belandela mina ngithi ababulalane bodwa abajikelane bodwa ababulalane bodwa. Wenze kanjalo ke futhi insuku ezintathu bese uthatha lo mbese uyifaka phezulu njengoba ngade ngichazile. Ngithi uNkulunkulu anibusise aniphe konke enifisayo akube impumelelo kube kuhle konke. Amen. Siyabonga Nkosi.